Buke sibingele sikwamukele indaba yenzihora lokuqala emini lezi ndaba nizithulelwe unkosazana wakwaDambuza Maguba nazo esinohlonze emini nje. Namhlanje umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uhola imbizo endaweni yaseTsakane eGruleni. Lena imbizo yokuqala esingathwa ngaphansi kohulumeni wobumbano. Some people will say, you are betraying me. Where does that enter? And you don't even once suggest that I'm betraying the revolution. UFloyd Shibambu ungumgqugquzeli omusha weqembu umkhonto wesizwe. Lokhu kuvele ngesikhathi leli qembu limemezela abaholi abayishagalombili abayingxenye yobuholi bayo phezulu. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uhola isithangami sembizo kahulumeni eqhubeka eTsakane namhlanje ngenhloso yokuthi icabinet lakhe lilalele izimvu zezakhamuzi ezakhele umkhandlu waseGruleni. Lena imbizo yokuqala kaMengameli wezwe ngaphansi kahulumeni omusha wobumbano owakhiwe ngamaqembu ehlukene eParliament. Phakathi kokunye izakhamuzi zaseGruleni ezikulangazelele kakhulu isimo sodaba lwamanzi, ugesi kanye nezindlu. Imeya yomkhandlu itshele umengameli ukuthi kusabelo mali sika 67 billion amarandi siphasiswe umkhandlu bafuna ukuthi kubhekelelwe kakhulu ukuthuthukiswa kwamalokishi amaningi akhele eGruleni ngokunjalo nezakhiwo zamahostela. The budget that we recently approved, which stands at about 67.3 billion, with the majority allocated to service our townships, our hostels and informal settlements, but also necessary to carry operations, service delivery operations in the running of our city. Phakathi kwezinye zezindawo ezakhele eGruleni okubala kuzo iTsakane, kwaThema naseThokoza ngezinye kwezingaphansi kwalomkhandlu ezilangazelele kakhulu usizo likahulumeni. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana uthi lo hulumeni weGNU uzosondela kakhulu kubantu ngenhloso yokuhlinzeka ngezidingo zabantu. The issues that you will raise today, the government of national unity will take them up in a period of 3 months at a short scale, 6 months in a medium scale, and 12 months in a long-term plan. You will getting the feedback of all that you will raise today once you have raised your issues. Izakhamuzi njengamanje zedlulisa uhlu lwembuzo kanye nezincomo nakongqongqoshe leminyango yonke abayingxenye eTsakane Stadium. Ukukhuluma kabanzi ngokusingathwa kwembizo kaMengameli sivakashelwe umhleli wezombusazwe lapha eSABC uMzwandile Mbeje. Shanda sikwamukele indaba zasemini. Sikwamukele sibingelele nakubukela. Lena imbizo emqoka njengoba kungeyokuqala ngaphansi kohulumeni wobumbano ebandakanya ongqongqoshe abavele emaqembu ahlukene. Ya inqungquthela kumbe umhlangano obaluleke kakhulu lo. Sizokhumbula phela ukuthi izimbizo zaphambilini bekuzimbizo ebeyiholwa uhulumeni weANC engahlanganiswe namuntu. Lokhu ke kuhlukile ngoba njengoba ubona okuyena ungqongqoshe ohamba umholi weqembu elihlukile iqembu leIFP. Lokhu ke ngempela kuzoba ngathini isivivinyo esikhulu kulohulumeni ukuthi njengoba manje sebezothathela izinto ngokuhlanganyela imibuzo kumbe lena abantu abanayo izophendulwa ngesikhathini. Umzwile ungqongqoshe wezasekhaya lapha ethi ufisa ukuthi uma ngabe ukuthi kunenkinga isombululwe uma ukuthi kuyasheshwa ezinyangeni ezintathu uma ukuthi kwelulwa kancane zibe isithupha kodwa ke kungedluli enyakeni. Lokhu ke kuzobonakala ke njengoba sebeqalile ukusebenza. Ingabe ziyabonakala izithelo zalolu hlelo? Okwamanje kusenzima ukusho ngoba sazi nje ukuthi sisenesikhathi esincane kakhulu lohulumeni usunguliwe futhi ke lena imbizo yokuqala kusho ukuthi ezinyanga ezintathu kufuneka sikwazi ke ukubuyela siyobona ukuthi lento ekade iphakanyiswa abantu ngabe iyalendelelwa yini na kumbe kuzoba into nje ezophakanyiswa uma beqeda ukuhamba lapha ubuyelwa lapho awukho umehluko. Kuzoba ngempela nje bese ngishilo isivivinyo esikhulu lesikulohulumeni wobumbano. Ukhona kodwa umehluko Mzwandile Mbeje sike sikubonile okwamanje. Okwamanje kunzima ukusho ngoba ngempela uhulumeni awukwazi ukuthi umahlulele ngosuku olulodwa. Kufuneke kube nezinto ezizinhlaka ezibekwayo okumele ezilandelele bese sibona ukuthi ngempela uyakwazi
ukwethula izinsiza njengoba esuke ethembisile. Kodwa ke mhlambe mangakhuluma emehlukweni siyawubona phela manje ukuthi usukhona ngoba ke akusebona ongqongqoshe beqembu elilodwa ukuyibona abaphambili ekukhulumeni ngodaba lokulethwa kwezinsiza kubantu amaqembu onke ehlangene njengoba ubona ukuthi okuyena ngqongqoshe ohamba phambili ungqongqoshe Hlabisa ongumholi futhi we-IFP. Into ke ezobaleka ngempela ukuthi ngabe lo hulumeni uzokwazi ukwenza lokhu okuhlukile obekwenziwe i-ANC ngoba makuthi uyehluleka ukhumbule akhona amaqembu angaphandle azokusebenzisa lokhu avele ke angahambisani nale government of national unity okuthiwa uhulumeni wobumbano. Asibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Sibonga nakubobukela. Lo bekumzwandile Mbeje umhleli wezombusazwe lapha eSABC. uFloyd Shibambu ungumgqugquzeli omusha weqembu umkhonto wesizwe. Lokhu kulandela ukushiya kukaShibambu njengephini kaMengameli we-EFF ngesonto eledlule. iMK iphinde yethula amalungu eNational High Command ukuyisigungu esiphezulu esithatha izinqumo kuleli qembu. Ngemuva kokushiya phansi njengephini likaMengameli we-EFF ngesonto eledlule, uFloyd Shibambu semenyezelwe njengomgqugquzeli kazwelonke wesizwe. Ngomsombuluko kuleli sonto umholi we-EFF uJulius Malema ukhwele wadilika kumalungu eqembu ngalokho akubiza ngokudayisa umzabalazo, kepha uShibambu uthi akazange awulaxaze umzabalazo ngokuqembukela ku-MK Party. The revolution is the content of what we're standing for. It's not just, no, if it's me, you are betraying me. You know, some people will say, you are betraying me. Where does that enter? And you don't even once suggest that I'm betraying the revolution. I will never betray the revolution. Umholi we-MK Party uJacob Zuma utuse uShibambu ngokuba usombusazwe oqotho waphinde wacacisa ukuthi wayeqondeni uma ethi uzofela ku-ANC. Precisely because that organization was established by those people, some of us will respect that organization which was established by our ancestors. It was correct, it was true, it was defending the nation. Okwamanje iqembu MK Party lithi angeke libambe ingqungquthela yokukhetha ubuholi ngoba lokho kuzophazamisa ukusungulwa kwamagatsha nobumbano kanye nenqubekela phambili yeqembu. Nokho-ke leli qembu alithandanga ukuphawula ngodaba lwamalungu alo axoshwe ephalamende. Namhlanje umholi we-EFF uJulius Malema uhlangane nethimba elibhekele ukusebenza kweqembu kwaZulu Natal. Kuleli sonto Malema utshela amalungu eqembu ukuthi lisazoqhubeka nokuzama ukunqoba lesasifundazwe njengoba lathola izihlalo ezimbili nje kuphela okhethweni. Njengamanje sixhumana nentatheli ye-SABC uMlondi Khadebe. Mlonda, sikwamukele indabeni. Sicela usitshele ukuthi uthini umholi we-EFF uMalema njengoba ehambele kwaZulu Natal. Umhlangano iFF nawo lapha uvalelekile kwabezindaba bangaphakathi lapho ebexoxa khona nesilindeleke ukuthi ke emva kokuthi bekhulumile bahlanganisa bazophumela ngaphandle basazisa ukuthi kwenzakalani. Kanti uzokhumbula kahle kakhulu okwenzakalayo esifundazweni saZulu Natal. Uzokhumbula ukuthi iqembu le-EFF lilahlekelwe amavoti amaningi ngoba lilahlekelwe izihlalo esishayamithetho sesifundazwe eziyisithupha. Kumanje banezihlalo ezimbili kuphela. Ngokhetho oludlule babekade benezihlalo laphana ezo-8 nokuyiyona mhlambe enye yezindaba bazofike bayixoxa ukuthi baya kanjani phambili balikhulisa kanjani iqembu esifundazweni saZulu Natal nje balikhombisa ukuthi lilahlekelwa abavoti ekhethweni oludlule. Asibonge kakhulu ngesikhathi sakho lowo bekumlondi Khadebe intatheli ye-SABC. Ziphindele emsebenzini izisebenzi zomkhandlu dolobha waseGoli ezingaphansi kwenyunyana iSAMU ebeyidelekile izolo. Izolo bekuvalwe imigwaqo embalwa kuleli dolobha ngenxa yalesi siteleka. iSAMU isiqinisekisile ukuthi ingxoxo ziyaqhubeka phakathi kwayo nomqashi. The negotiations started, this problem emanates from 1995 when progression was stopped by the city when it was Egoli 2000. So what then happened in 2018, a further opportunity for the city was there to correct workers' salary, because workers' salaries problem was that they were not progressing. Once you are employed, you are stuck at entry level up until you go in pension. At this moment, we decided to escalate the issue to provincial because, you know, if the city wants to claim that they cannot meet their financial obligations, there are clauses that provincial can invoke
to then address the financial challenge that the city it's alleging that they are finding themselves in, because we also don't think the city is suffering from any financial challenges as bad as they are claiming. Sisathi qu ezitolo kanti uMasibuye sizokuphathela udaba oluthi one can clearly indicate that as the street value of approximately 80 million. Amaphoyisa ashaqe idakamizwa ezibalelwe ezigidini ezingama-80 zamarandi emzini oseDouglasdale enyakatho yeGoli. Sikubingelele sikwamukele uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi namhlanje umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uhola imbizo endaweni yaseTsakane eGruleni. Lena imbizo yokuqala esingathwa ngaphansi kohulumeni wobumbano. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku-YouTube na ku-SABC Plus. Ngena kuzo uzigcinga amagama athi SABC izindaba nakanjani uzoyithola. Amaphoyisa ashaqe izidakamizwa ezingadayiswa ngemali elinganiselwa ezigidini ezingama-80 zamarandi eDouglasdale eGoli. Kuboshwe abokufika ababili washaqwa nemishini yokukhiqizwa izidakamizwa. One can say that this process of operations of producing these drugs is transnational. The street value of these drugs, one can clearly indicate that as the street value of approximately 80 million, because that machine is a high-pressured machine which can produce within a second quite a number of tablets, and then in an hour then it's also high volumes which it can be produced on this crime scene. Uhulumeni waKwaZulu Natal uthi kufanele kube nokubambisana phakathi kweminyango eyahlukene okubalwa kuyo umnyango wemisebenzi kahulumeni kanye namaphoyisa ukuze kuliwe namaqembu emgulukudo ahlasele umkhakha wezokwakha. Ngaseqaleni kwesonto elinye lamaqembu lahlasela indawo zokwakha eziyishagalombili kwabe sekumantse ukusebenza. And we will engage with them, but we will not engage with anybody that does criminality, shows up with weapons, anything like that. But I think very important is to remember that even though this problem or this challenge started in KZN in 2014, it's now a national challenge. All 9 provinces are affected at this stage. I have written to the Minister of Public Works and Infrastructure, Minister McPherson, and I think it's very important for us to have a meeting with all 9 MECs of Public Works, the MECs for Safety and Security, which in our case is the Premier himself, the Minister of Police and the Minister of Justice, because I think we need a holistic approach on how to deal with the situations. I don't want war. I don't want to escalate the situation. I want to find peaceful resolutions that benefits the community and the Department of Public Works. Imeya yaseGoli esanda kuqokwa uDada Morero ufuna kwakhiwe kabusha umgwaqo uLillian Ngoyi kushintshwe kube indawo yokuzihlalela kwezakhamuzi. Lona omunye wembono yakhe yokwakha kabusha nokuvuselela umkhandlu. Usonkontileka ubuvele eqokwe yinkampani yezemgwaqo iJohannesburg Roads Agency ukuba akhe kabusha lo mgwaqo owonakala mhla kwaqhuma igas ngonyaka odlule. Izakhamuzi zasemgwaqweni uLillian Ngoyi kanye nabantu bedolobha elingaphakathi kungenzeka maduze nje kube nepaki eyakhiwe emgwaqweni lapho kwaqhuma khona ugesi. Imeya entsha ephethe eGoli ifuna ukuguqula lo msebenzi kusukela ekwakheni kabusha umgwaqo ukwakha indawo yokuzilibazisa yabahlala emafletini. Usonkontileka busha umgwaqo wehlulekile ukuhlonipha izinhlaka zabo zesikhathi sesivumelwano okubangele ukuthi imeya imise noma ikuphi okunye kwakhiwa ngusonkontileka omusha. I've got a view that probably we should not continue to be building for the car, but we should be building safer places for our residents. And you know that the bulk of that area that the explosion happened, it's actually residential. So we have to rethink. But I think we'll come back with a proper announcement soon, whether we continue to rebuild the road, or perhaps we should look at building a park. Imeya yajabula nangomsebenzi onelisayo wenmanager yedolobha uFloyd Brink. uMorero uqhakambise nezinye izindawo ezidinga ukuthuthukiswa njengokuphathwa kwezinkontileka zabahlinzeki bezinsiza edolobheni. We value and assess you between 1 and 5, and they've performed just above 3, because also the period had to be shared
One did 8 months, the other did 4 months. So we're pretty much satisfied, but there are things that we have raised that we are not happy with. Imeya ephethe iphinde yafunga ukuthi izophokophela ukuthuthukiswa kokulethwa kwezinsiza edolobheni, ukugqugquzela abahlali ukuthi bakhokhe amanani abo ukuze kukhuliswe izimali zedolobha. Usihlalo webhodi le-SABC uKhathu Ramukumba usechithe izinsolo zokuthi kuzophinde kudilizwe futhi ezinye izisebenzi kule nkampani. Uphinde wabhalela ungqongqoshe wezokuxhumana egqugquzela ukuba eminye iminyango kahulumeni ikhuthalele ukukhokhela ama-TV license ayo. Izisebenzi ezingaphezulu kwamakhulu ayisithupha ze-SABC zakhahlamezeka ngesikhathi le nkampani idiliza ngo-2021 ngaphansi kwebhodi elidala. Seqala amahlebezi athi umsakazelo womphakathi angase adilize izisebenzi futhi nokho lezi zinsolo zichithiwe. There is no such, I can categorically state that the board has never engaged on such conversations, and we do not believe that given the progress that we have made in the last call it 15 months or so in office as this board, working with management and all the staff members of the SABC, we are in a situation where we can talk about retrenchments, business rescue. Odabeni lokukhokhelwa kwama-TV licenses e-SABC ibikweletwa imali engango-50 billion amarandi ngonyaka odlule. Abantu abangawakhokhela ama-TV license kubalwa osomabhizinisi abakhulu kanye nezikhungo zikahulumeni. I wrote a letter to the new minister about maybe 3 weeks ago or so, where I was really pleading with him to say that can he engage his colleagues in cabinet to ensure that they can, let government lead by example. uRamukumba uphinde wakhuluma ngesibophezelo se-SABC esivumelwaneni semholo. Our position is that there is no SABC without its employees, so the employees of the SABC remains its greatest asset, and we would want to create an environment which is conducive for the workers of the SABC. Ibhodi le-SABC kulindeleke ukuba libuyele ePhalamende ngoLwesibili lwesonto elizayo, lapho elizokwethula khona uhlelo lwalo lokusebenza ekomidini lezokuxhumana. Osombusazwe umndeni kanye nabaholi bezenkolo babuthene ndawonye bathamele inkonzo yomngcwabo yesifundiswa uSolwazi uMushe Nkondo eFreedom Park Memorial Site ePitoli. uMushe kumenele mhla zi-18 kwephezulu kwesinye seyibhedlela ePitoli. Njengamanje sixhumana nentatheli yendaba ze-SABC uCalvin Dludlu othamele le nkonzo yomngcwabo. Le ndabeni sicela usichazele ngokushiwa abantu abakhulumayo kule nkonzo. Angibingelele kuwe zakwethu, ngibingelele nombukeli weindaba ze-SABC esekhaya. Ikhulumi ke beyisina idedelana njengoba ke kunenkonzo kaSolwazi ke uNkondo njengoba ke usuchazile, kanti ke sike sakhombisa ke izithombe labe kuphuma khona ke abanye osombusazwe abafaka phakathi ke uDokotela uBlade Nzimande kanye ke nowayendunankulu wesifundazwe iGauteng ke uDavid Makhura. Kodwa manje ke sebephumile babhekise ke amabombo emathuneni. Bayasho ke ukuthi ke ubambe iqhaza elikhulu empilweni ekuthuthukiseni nje impilo yabantu abaningi kanye nasekulonike nencindezelo. Kodwa manje ngizokwethula ke uSolwazi ke incitha buchopho engizokwethula njengamanje. Asikubingelele emhlonishwa uFikeni, sikubingelele indabeni, sibonge kakhulu nangesikhathi sakho. Sicela nje usichazele kabanzi Solwazi uFikeni ngeqhaza elibanjwe uSolwazi obekwayo nje namhlanje. uProfessor Mushe Nkondo ngomnye wengqondi esingathi beziphezulu kakhulu kweli lizwe, oye waphinda wathatha inxaxheba kumzabalazo weli lizwe. Kwizigaba ngezigaba sele sikhululekile zokuba makokhiwe eli lizwe libe yidemokhrasi efikeleleka ebantwini. Uphinde wanesandla esiphezulu kakhulu, ingakumbi kwimfundo ephakamileyo ii-universities, ingakumbi kwicala lezenkcubeko namafa i-heritage. Udlale indima enkulu. Ndiyacinga ukuba imithetho emininzi ethe yapasiswa kwezi ndawo ube nesandla esikhulu, wabe sefaka phantsi kwephiko lakhe bantu abaninzi abafana nathi ukubafundisa indlela yokuba xana usisifundiswa
ekufanele basisebenzele abantu wenza njani. Solwazi ufikeni ngiyacabanga ukuthi kukhona okungafundwa uhulumeni ophethe njengamanje emsebenzini kaSolwazi ongasekho. Okubaleke kakhulu masiyofunda izinto ebebhale ngazo. Siphinde sifunde impilo ebeyiphila ebesoloko ekhathazeka into yokuba nokuba ufundile nokuba uyingqondi yintoni oyenzela abantu. Ingxaki esibhekene nazo zenhlupheko zokungafumani imisebenzi zokungalingani singasebenzisa njani ingqondo zethu nemfundo esiyifumeneyo ukulungiselela abantu. Kuba ixesha esikulo ngoku abantu bafundela iziqu zabo, bafundela ukuzigabisa ngelithi ndinale nale nale. Yena ke ude kwabe kuya ekupheleni esakhathazeka bekuthi nangoku sekuvotiwe nangoku kuqhubeka izinto amanefowuni athi masidibane kuthiwa nokulungisa ilizwe kude kwazi insuku zakhe zokugqibela ecingana nemeko yelizwe. Sibe ngakhulu Solwazi ufikeni. Mbukeli wendaba ze-SABC loyo ke uSolwazi uSomadoda afikeni incitha buchopho besichazela kabanzi ke ngemsebenzi yomunye uSolwazi ke ongasekho. Ukhona ke naye la uSolwazi ufikeni ube ingxenye labo bebethamele ke inkonzo yomncwabo kaSolwazi uGondo. Angithathe intambo ngiyibisele kuwe eGoli. Sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Lo bekuCalvin Dludla intatheli ye-SABC. Bukeli sibeka lapha indaba zehora lokuqala emini siyabuya futhi ngehora lesikhombisa. Umusa wenkosi ube nani nonke.